Inkosi yethu Jesu Kristu, ngiyabonga uNkulunkulu thola leli thuba. Ngibingelela uMpostoli Tsibande, uMpostoli Tsibande ngebandla lonke. Ngixolele bazalwane, sengivele ngikhale nje la ngithi ngiyakhuluma. Kodwa ngithanda ukubonga uNkulunkulu owangenzela wangihlelela ube ngikwazi ukuhlala nomndeni wakaTsibande. Ngiye ngasebenzela ugogo. Ekhambeni kagogo khona amazwi engawabamba ngomngcwabo wakhe. Wathi umama uMpostoli qhubeka la agcine khona. Ngahlala ngakubona lokho, ngakubona uNkulunkulu ngiyabona ukuthi ukwenzile ngendlela akwenze ngayo yena ngoba indlela zakhe ziphakeme. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukubona okunjena kwaZibande. Bese futhi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngesikhathi ngisebenza laphana, indlela ababesiphethe ngayo ngangiyepha ukuthi bathatha izisebenzi zawo bongathi izona ezinkulu. Sathola leyo nhlanhla thina lapha. Ngimbonga futhi kakhulu uNkulunkulu ngezwi akalambula lokuthi uJesu Kristu inkosi. Ngagulelwa ingane yakwethu yokugcina, sithola imbiko ukuthi iyagula iyavela iyaphuma esibhedlela. Ngazi ukuthi imimoya, ngase ngithi ngicela ukuthi uze lapha ekhona, akavumanga. Ngicela ukuthi uze lapho engikhona, akazange avume. Ngabuka ngathi ayikho into engizoyenza ukuphela ukuthi ngithandaze. Ngathandaza umthandazo owodwa othi, uNkulunkulu ngicela ukuthi ungisize, wena owazi ukushayeza umuntu ungamanga umfundisi, ngicela ukuthi ungisize. Ungibambele yena nangempela wabhaka. Wagula waze wayeke wabhalela incwadi wathi mina ngithi baba nomama bangamadimoni, yena usafuna ukudla lawo madimoni. Ngingasho angikaze ngisho mhlawumbe ngenxa yempilo wayesho ngaleyo ndlela ngazi. Makufika leso sikhathi sokuthi-ke uNkulunkulu aqala umsebenzi wakhe, wamshuka ngawo amadimoni. Ngizwe-ke kuthiwa angithi uSathane wehla ney'ngelosi zakhe. Iy'ngelosi ziyakwazi ukuyishintsha zibe abantu bakithi abangasekho. Kushuthi-ke ngaleyo ndlela-ke kwavela engathi idimoni likamama lamshuka. Kwafika isikhathi sokuthi ngicele mhlawumbe ngiye ekhaya, ngafika ngabona ukuthi isimo sesinje. Kwafika kumina ukuthi ngimvumise ukuthi akathi uJesu Kristu uyinkosi, ngingalazi lelo zwi. Kodwa kwafika lokho ahlanganisa amazinyo angasho. Ngithi wothi uJesu Kristu uyinkosi, ahlanganisa amazinyo. Ebese ngibuza ukuthi ngithini sisi, uma ethi ngithini sisi ngiyakwazi ukuphikisela. Kodwa manje ngithi akathi uJesu Kristu uyinkosi uyehluleka. Wathi la aqala khona esho efuna ukusho, wayesethi kwakhaya. Sasibaningi ekhaya emndenini, sasibaningi bamangala kodwa ngathi-ke ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngakwenzayo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi mkhulu ngakithi kunosezweni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke asenzela khona. uJesu Kristu inkosi. Awuzishongo njalo ukuthi ubani. Umakhosi Nzobende.